Kusebusuku ebukhosini uMakaMpilenhle ufundela ingane yakhe incwadi eyithandayo njalo ngaphambi kokuba ilale. Ngesikhathi esisemandulo kude le maphakathi nolwandle kwakunama-island amabili. Island yokuqala kwakuthiwa iseDesai iphethwe inkosi uNkabanhle. Inkosi yayihlakaniphile, inomusa futhi bathanda abantu bayo. Babenomcebo omningi, benezindlu ezihlotshiswe ngegolide, benemfuyo, amadlelo eluhlaza kungalanjwa sidalo. Bese kuthi ngale kolwandle kune-island yesibili okuthiwa eseMafamnyama. Leya ndawo kwangathi kuqalekisiwe ngenxa yenhlupheko. Ingenandawo efundile yokutshala, iy'nhlanzi zakhona zizacile zingadleki. Yilapho-ke okwakuhlala khona umfana oseneminyaka engu-21 egama lakhe uSibani. Babawu-5 kubo behlala endlini eyodwa. uSibani futhi sasingamphathi kahle isimo sakubo efisa ngakukhona naye angakwenza but engenamandla ngoba uyingane. Ngoba babebaningi abantu okumele bondliwe kanti nokudla kwakungabaneli kahle. Ngakho-ke uSibani behamba azule mase kumele kudliwe ukuze abanye phela bengashodelwa ukudla. Ahambe eyohlalela usebeni lolwandle nendoda ey'hlalela yodwa endala uMwelasi. uMwelasi lona-ke unesikebhe abaye behambe ngaso amfundise ukudoba, amxoxele ney'ndaba ey'ningi ezinhle ngeDesayi. Namhlanje-ke eMafamnyama usuku oluhluke ngesimanga. Njalo uma kuqala unyaka abantu bakuwo wonke ama-island baphuma ngey'kebhe nemikhumbi yabo belibhekise phela eDesayi behambise izipho ezahlukene kwinkosi uNkabanhle. Bese inkosi babusisa, abanye bapha ukudla, abanye baphe nanoma yini abayifisayo engangezipho abayilethile. Okuhluke namhlanje ukuthi eDesayi kuzalwa indodakazi yenkosi. Bese kuphumile phela ngamahlebezi ukuthi ozoletha isipho esingqayizivele sithandwe umntwana wenkosi uzothola umklomelo omkhulu ongadalulwanga. Hhayi-ke namhlanje usuku lwamanqamu. Abantu bagcwele la, umuntu nomuntu ulungisa isikebhe sakhe. Babodwa baphethe imihlobiso eyahlukahlukene, abanye babazile benza imifanekiso. Hhayi nangiya-ke uSibani ohamba onqenqemeni ubhalwe enkulu injabulo ebusweni. Adlule enye insizwa yomngani wakhe enesincane isikebhe ilayisha saqhuma phezulu. Ayibingelele. Hola amigo, hola amigo, ivumele phezulu ngenjabulo. Ayibuza, manje uzofika la oya khona? Hhayi kucace ukuthi hhayi ayinaso esakhe isikhathi. Ciao. Eshiye kanjalo avalelise elibhekise kuMwelasi. Umfica ulele esihlalweni sakhe esinamasondo akazi nokuthi lidumephi. uSibani afika athi, madala madala vuka, ulalele namhlanje usuku. Phapha amancane uMwelasi ethi, izolo bekuwusuku, namhlanje usuku. Ufuna kube yini-ke wena? Awu Mwelase, esiswaca uSibani. Wathi uma kuna-19 uzongisa eDesayi. Ngaba na-20, namhlanje kuna-21 ngeke asambe. uMwelase avusa ikhanda kancane abuke isikebhe sakhe athi, ngaleya nto engamenza noma yinini, angeke thanda ufuna ungibulala. Hhayi-ke uSibani aqhubeka amncenge, uMwelasi athi hhayi, sho uzofika silengise izandla phela ngoba nesipho asinaso. Ongatshengisi-ke inhlonipho soxoshwa sifika nje. Hhayi uSibani agijime-ke kumkhumbi oseduze nabo. Kunabantu lana balayisha. Afike kwintombazanyana emi ngakuwona athi, Lithu, ngicela ukunisiza nilayishe bese ungiphe isipho esosiphatha nathi sifuna ukuhamba. Ahleke uLethu. Ngoba umncane nje Sibani, ziyasinda lezi zinto. Ncesa anginazo nami izipho ey'kamama. Manje nizohamba ngaleya nto eguge kanje? Athi uLethu uthatha nayo iflegane. Ngizoza ngizokutakula yezwa uma umenza Sibani. Amnike-ke i-signal flegane. Isibhamu leso sidubula phezulu bese sikhanya ngembala ethile sitshengisa abaseduze ukuthi ulahlekile, udinga usizo bese beza-ke bezokutakula. Asithathe kuSibani babukane bamamatheke ilona lo siyancuma. Qhamuka uma Lethu ayibone lento athethe. uLethu ahambe-ke abuyele esikebheni sabo-ke. uSibani uhleli noMwelasi uyabona ushelwe ushadeni. Athi, bengifisa ukuyibona inkosi Mwelasi. Noma kuthiwa bengiyibonela kude le bese ngimkhomba ukuthi
Nange umuntu engifisa ukufana naye nami ngelinye ilanga. Wangakhi ithemba ngaye uMwelase kule mpilo esingazi noma liyaphuma noma liyashona. Eyi, uMwelase imthinte le nkulumo athi, "Asihambe sogoqa noma yini esiyithola esikebheni, ngeke bebheke konke vele phambili." Bekwisikebhe saMwelase-ke bafike bathatha amabhokisi befake izinto nabo phakathi, okunye bakugoqa ngey'ndwangu namaphepha. Basuka-ke nabo baqala indlela yabo ebheke eDesayi. Kuphakathi nolwandle endleleni eya eDesayi, uSibani umangazwa ubuhle bayo yonke into ayibona okokuqala ngqa empilweni yakhe. Amanzi olwandle akhanya kahle, izinyoni ezinhle emkhathini indizela phezulu, kanye nofishi emanzini abazinhlobo ezahlukile. Esamangazwe ibo bonke lobu buhle bendalo abubonayo, uthe uma nje evusa amehlo wabona ugodo ntanta luza ngakubo. Agijima atatazela zama ukujikisa isikebhe sabo. Hhayi kucace ukuthi hhayi seku-late. Bashayisa isikebhe sabo siqheke kancane eceleni siqale singenwa amanzi. uSibani agijime afice uMwelase eselele futhi. "Mwelase vuka, vuka sominza." Hhayi uMwelase akezwa lutho. uSibani angene ngaphakathi esikebheni, amanzi asengena ayashesha manje sekuphithiphithi nje. uSibani athatha indwangu azama ukuvala imbobo, kuvele kuvuleke enkulu kucace ngesenza lutho. Isitsheke kancane isikebhe ngaphambili, i-wheelchair kaMwelase ihambe izoshayisa naye aphaphame. "Sibani, kwenzenjani?" Aphuma uSibani. "Sishayisile isikebhe sethu esigcwele amanzi ngaphakathi." Hhayi uMwelase ethi, "Khipha yonke into esindayo uyilahle ngaphandle." "Hawu, izipho zethu nje lezo." "Oh, ufuna ukuyigcinela umngcwabo wakho? Khipha le nto." Iqala indawo engaphambili kwesikebhe isithele emanzini. Balahla amabhokisi nezinye izinto abay'phethe. uMwelase athi, "Letha leliya bhokisi, gcwala Sibani, ukuze ungamenzi uma lingafiki usizo." "Iphi eyakho Mwelase?" "Sengimdala mina asikho isidingo sokuy'khathaza ngami." uSibani agijima engene phakathi esikebheni abuye ne-flare gun. Athi, "Sebenza kanjani le nto Mwelase?" Ayibuke ithinteke ngephutha edubule ngayo phansi emanzini. uMwelase ahlehle kancane nge-wheelchair yakhe ayobambelela ekhoneni lesikebhe. uSibani-ke manje useyadabukisa uyaxolisa uMwelase. uMwelase ethi, "Hhayi, khululeka isakhona imikhumbi esiyishiye ngemuva." Bathe benganakele ngempela uqhamuka umkhumbi owodwa kodwa uhambela kude nabo. Basathe bamemeza kwanhlanga ngayimuka nomoya. uSibani aze agibele phezulu anyakazise ingalo kuy'fanele nje. Ngoba isikebhe lesi sesitshekile nje uSibani elapha phezulu. Hhayi vele siwe naye. Saca phoseka emanzini. Ne-wheelchair kaMwelase ilandele nayo iyogcwela. Nansi ayishona phansi olwandle. NoShaka sebelana-ke nabo baxakekwa phela yilo msindo abangawujwayele lokhu kwenzeka la. Umadala lo oMwelase imilenze iyalenga akakwazi ukuyidonsa. Aphuthume kuSibani abhukuda athi uzama ukuyomsiza ehlephuke lento abambelele kuyona uMwelase aphoseke emanzini naye. Amemeza uSibani, "Mwelase!" Asho ukukhala athi uyabhukuda yamlandela i-life jacket engamvumela ukuthi angene emanzini. Agibele phezulu esikebheni agumule le nto lena, athathe intambo ayibophe ukhalo, agcume naye amlandele.